Ukhozi FM, isikhathi ku-22 minutes past 5 ntambama la kuKhozi FM, Khozi amaphiko philini sibe Mr Magic ashali ka Juma la kujombo jokomisa vam ni how mas equaling on the highest level la kuKhozi FM no Jadu God Mr Magic kutsomba kumnandi rutina winner lapha ekhaya namhlanje sikhona hamba noSimamba ngihamba noZandile Tembe. We are calling on the highest level kuKhozi FM, Mr Magic. Awu madoda, sotobe. Mfethu, ngeke singenze kanje noma sikwamukela ngalendlela mangabe sikhuluma ngoMandla uNjinji ufaka amagwaza osebenza naye isikhathi eside, futhi ngiyajabula ukuthi la eduze kwakho khona uSima umntakambatha. Hawu suka, ukhipizana. Khona no Zandile Tembe, uZandile Tembe bekade ke ewumphathi wethu kweze umphathi weinhlelo, ewumphathi wethu la. Yeah, sure. Kanti ngaphambi kwalokho ubekade eproducer uhlelo lesekuseni ngaphambi ukuthi asuke abe umphathi, bese ngena uSima eproducer uhlelo lesekuseni, uMandla Magwaza ewu technical producer, wena usakaza uhlelo lesekuseni. Asikhulumeni ngalensizwa, bafowethu. Mhlawumbe sibingelele kubalaleli boKhozi FM namhlanje ntambama majatha ne ngijabulela ukuthi ngihamba noZandile Tembe, ngihamba noSima. I-show yasekuseni, uyakhumbula ukuthi ngade ngenza u3 to 6. Kufana ngowenza i-breakfast show. Ngangino producer ubani? uZandile. Technical producer ubani? uMandla Magwaza. Mandla Magwaza. And then my co-host kuSibonga, uSibonga. Umamgadi okaZulu. Ubabgadi. So uma ubona unjinje ekseni ukusebenza kwethu, ukhumbula iprank yaduma kwa ama pranks aduma kakhulu ayehlanganiswa uyena, umsindo wama pranks la ka Felix ayenziwa uyena unjinji wami. So the first show sila ku Khozi FM ekseni, it was too much. Okafeli uFelix engakazi angakazi angasakazi mahlaya kuphela nje, engakazi angakazi angazama. Ushoniwe. Kube kasibili. So unjinji siba nazandile uyena behlanganisa umsindo we prank. Uyena wenza show ukuthi kwakune ne feature isithangami. Igama lesithangami laqhamuka noSibonga because besebenza kamnandi ekuseni. So umsindo kaMandla siyibona ivoice yakhe kodwa ukuthi le voice Hayi, le man. Voice nansi le voice. So kusebenza with the team enjengo Zandile noSima, it was powerful. USima ungena after sesiqalisa noZandile kwini kwi breakfast show. Breakfast show, yeah. But thina unjinji bese intwana efika sonke ne first show kwi breakfast show sabambana sa ngoba ngangisaba ngisuka ku 3 to 6 ngine team entsha, noSibonga uyesaba, sonke uZandile sesaba, kodwa sani mase siqela sathi wow. Njinji wami. Madoda, Sima, noma ngiqale ngizandile umntakaTembe ngaphambi ngize kuSima ngoba uma ungene ngemva kwenu. Yeah, mazana. Niyaphila sisi? Siyaphila, njani? Sikhona ngwena. Ngiyaphila kakhulu, bingelele nomlaleli ekhaya. Yeah. Usebenza isikhathi eside noMandla mfowethu Magwaza nje kusukela esewuza kwenu nididiyela uhlelo lwasekuseni. Ngaphambi ukuthi umphathe. Iza siba iza. Futhi angikholwa ukuthi khona la kangibiza khona njengomphathi. Waqhu ngangiqhubeka ngiwuTembe nje. Hawu. Ayithi methi Tembe. Ye madoda. Bendingazi ukuthi ke sekunjinji. Kodwa ke esijoyini unjinji wayekade ephuma ka sales. So ngiyakhumbula ukuthi abekhulu esho ukuthi uyasihlanganisa nenge-team, sitshela ukuthi kuzoba no technical producer ngoba inhlelo zokhozi zaseyiqala ukuqiniswa. Kwakungokuqala Seqala ukuba futhi ne-support. ukuthi ube khona technical producer kuyi breakfast show sibili. Exactly. Yeah. So- Kwakuqala na. Akekho ekhona ngaphambi kwaMandla Magwaza. Exactly. So siyafika noLinda, siphuma ntambama, uSibonga kade khona ekuseni, unjinji mhlawumbe uyena umuntu esasi ngenayo ishow Sure, ukuthi kahle usidingani. ukuthi yabo, naye nje kade ngibuka izithombe nje ukuthi yabo kwakusawumfanyanana kuncane. Kunendlala nyani, kunendlala. Ingadle Madoda. ingadle engakukhuluma ke kakhulu No, sure. isaqala ke. Ngiyambona esesakaze safika wayedla nje la emlomeni, uthi mangabe sesingalena ke kwi producers studio ila sasidiscuss khona ke into eziningi mina naye. And I think mhlambe noSima will attest to this ukuthi ukuhleba okuningi kakhulukazi masiconspirisha against umsakazi, masibona ukuthi hayi khonto esingayiboni kahle. Bekuyaye kwenzeka e-production studio because bese sithi mase sibuka uLinda, sithi, "Yambona ke, mbukeke manje." Nhlanhla Mkhwanazi sondela. Yambona ke manje ukuthi Nabo ke. Athi, "Awudembe uthi ngigijime ngabe uzoyiskip, awuthi ngimtshele ukuthi enze kanjani." So and mhlawumbe mangibhekisisa nje u-technical producer ube umuntu vele ongasuke engakhulumi kakhulu ngoba bande ngomsindo, yabo, and ubeyasitsheleke mesiphathela ugesi wento, ngoba i-team yethu yasekuseni sasi strict kuthina sodwa, yabo, ukuze i-product izwakale kahle. So saqala nje ngelinye igiya, sasebenza kahle naye. Interesting character, unjinji kwanekhanda eliqinile, elithuli futhi. Yabo. Kwakuthi nomuntu usumtshelile, ngiyakhumbula nje uLinda mayekhuluma ngendaba yama prank, umsakazi lo nimshoyo wayekabe nama challenges ukuthi Lo ngabe arekhode. umsakazi, yeah. Hayi, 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 hayi. Cha, umlando lo. Yeah, ubunjalo. Yazi yahlupha ndaba. Kwakuthi bekuba nama challenges mhlambe ehluleka ukurekhoda, sasiyaye sithi, "Sesithembe wena ukuthi uzohlanganisa." So kwesinye isikhathi kwangasika ukuhlanganisa kuphela into ababerekhodile, sasinako ukulindela kuyena ukuthi uzosebenzisa i-creativity yakhe ngokusebenzisa leyo content ukuthi asinikeze imsindo. And ngiyacabanga ukuthi senza i-history ngesikhathi sethu, masicabanga Ukhozi ne-breakfast show yangaleso sikhathi esenza ngayo, and kwanyuka from then onwards. Ayi. Kudos ma Ayi. The bar was just set, yaba high, waze wa and I think uMandla mawuzwa noma kukhulunywa, mhlawumbe uyena umuntu okwaze ukusakaza, wakwazi ukuthi abe ivoice, wakwazi ukuthi abe u-technical producer. And akujwayelekile ukuthi wonke umuntu akuphathe konke kanye kanye eyedwa. And umphathi Subscribe to this channel.